Sengibe nenhlahla lapha kwaNongoma njengoba nje umgwaqo wode edolobheni sengifike ngapaka lapha ngagxamalaza nquma kabili ngase ngingene elikho ngathatha iniphu ngithe mangiphuma fica imoto ofuna beziyaleni eziyalezi shaya amahuthi pipi babodwa bathi kanje kimi ngithi mina mameshana bonke labantu bafuna le niphi yami le encane kangaka ngase ngiyifaka ekhwapheni ngathi ngeke ngidlale idakwa mina ngabe beze beyinuka ngase ngingena emotweni ngathi ngikantsha ngizwa qoqoqo ewindini qhamuka indoda eyiphoyisa efidinga usizo lwami ngendlela ephuthumayo mangehlisa iwindi ithi upaka kanjani ngithi mina upaka ke mhlonishwa uyayidonsa handbrake mawupaka ibisidonsa isiqeshana yasibhala 1500 yanginikeza lesiqeshana ngabona ukuthi uyaphila lo mfana futhi ubonga ulwazi liyakhokhelwa I can't wait ukuyoqoqa le mali ngiyicollect kusuka manje nje umuntu engeke ngimfundise ukushayela 1.5 angigeji futhi angehli